Ngisacela ukubingelela nguMango Thobani sakho mesiphulo ngezinye siphulo ngamathambo. Phatha ukhuba isandla sensimbi usigwebo sentaba ehlise ibomvu zamadoda. Ndilatsho lobathathu umanzi olwandle umanzi ababayo. Nazi ke impondo. Mawufuna uphondo ngicela ukuthi ucacise ukuthi ufuna uphondo lwane. Nje ukuthi angeke uze uthi ufone noma ubhale ku WhatsApp noma ubhale kuma comment uthi ucela ukubuza uphondo lwemalini. Olwani uphondo. Khona uphondo lwenhlahla, khona loqina, khona zona zonke impondo. Nguwe umele ukhethe ukuthi ufuna luphi. Nabantu besimame nabo kufanele bazi ukuthi nabo bamukelekile ukuthi besho ukuthi bafuna luphi uphondo. Nabo ungavele nje ukubhale ku WhatsApp uthi ngifuna uphondo labafazi. Yini le yabafazi? Beka kahle uhloniphise, uwazi ukuthi ufuna uphondo lwane. Nabantu besimame basho kahle bathi hayi ngicela uphondo lokuthi obaba bengithanda, ngicela uphondo lani, yabo. Kumele ubeke kahle kucace ukuthi wena ufuna uphondo lani, yabo. Ungasho ukuthi iziphi impondo engiziphethe, ziningi kufanele ukuthi mawukhuluma usho wena okufunayo, ungabuzi mina. Ngiyazenza ke impondo. Uma ngizokwenzela uphondo ngidinga igama lakho ukuze ngilikhandele wena uphondo. Ngoba nginalo uphondo oluhlile. Angeke ngisuke nje ngikhanda uphondo oluhlale bese ngidilele lokudonsa inhlahla. Uma ufuna uphondo lenhlahla uyasho igama lakho nesibongo sakho. Mawufuna nje uphondo bese ngiyakwenzela ke noma kuthiwa ibhande noma yini kulokho engikwenzayo kule msebenzi lena yethongo uyasho igama lakho nesibongo sakho ngoba ngisuke ngenzela ukuthi lento noma ngaba khona oyitshontshayo ingamsebenzeli noma itshontshe ethi uyayiphendula ingaphenduki, yabo, ngoba ngisuke ngiyenzele wena. Yikho ngithi ke mawulifuna uyangithinta. Kukhona ke abathi mina mkhulu ngikude, umuntu ethi hayi mina ngikude mkhulu, manje ngalithola kanjani uphondo? Kukuwe, mawuthi angikukhoriyele ngikukhoriyele. Yabo, konke lokho kusuka kubani? Kuwe oshoyo. Mawuthanda ulanda uyalanda. Yabo, anginalo uphondo oluhleli ukuthi wena uzofika namhlanje nje uthi mkhulu ngizocela uphondo. No, uyasho bese ngiyakwenzela. Emva kwensuku ezithize usho ukuthi mkhulu ngizoza ngicela ubongikhandela uphondo ngizoza ngizolanda. Bese ngitshela ukuthi uzolithola emva kwa 3 days noma 2 days bese ke ngiyakwenzela ke bese ulifica selilungile. Siyathokoza Mango Thobani sangoma esiphula ngezinye esiphula ngamathambo. Usho ukuthi ufuna luphi, ungabuzi mina. Wena owazi ukuthi udingani. Thokoza Mango Thobani.